Town, amalokishi ale. Sebokeng, it's a lokishi like Soweto, Joburg, Vanderbijl. You see, Joburg is a town, Vanderbijl is a town. Soweto is a lokishi, Sebokeng is a lokishi. Manje ke ngifuna ukutshela abazali bami, bazalwane, uma kuvele i-accident, ngalesikhathi accident ivele, ayicali lapho, icale spiritual, icale ebusuku labantwana balele, yacala ebusuku. Ama-devilship ayathunywa ukuthi sifuna igazi labantwana abaso so so so, i-age eso so so so, and then lo athunywayo uyahamba ayoma endleleni uthunyiwe, and once aphana ngale gazi lelo, awina le accident le, igazi labantwana limukiswa lapho liyophuzwa khona, lo uthola i-promotion. So ngithi ke bazalwane, nina nizolwisa lo ayenze i-accident, kanti akusukuye. Indaba icala spiritual. Abantu, they must understand, uJesu uke wangitshela athi every accident e-dangerous enzakele, you must blame the devil, ningablame abo-driver. Noma bangathi lo muntu lo simthole aphuzile, ukuthi aphuze and adrive, umoya omubi umsebenzisayo, ngoba uyaphuza but uyodrive. That's why abantu abaningi ejele bafuna ukuphuma ngebail, because uSathane bekangenile kubo, so manje uphumile, so basele bayi-one ngasejele. So ke bazalwane, lalelani ke, uJesu uthi you must accuse the devil uma kwenzeka i-accident, ninge-accuse abo-driver noma ningathi lo akana license. We understand akana license, but it's a mission of the devil. Ningizwe kahle, le ndaba le i-deep. So ke ningizwe kahle ke bazalwane, manifika e-Residencia station, railway station, Residencia, Residencia bayazi, Residencia ibizwa Zone 6, la esitimeleni la sigibela isitimela khona e-Residencia. Isitimela masisuka e-Residencia siya Joburg, masisuka e-station masiya le siya Joburg, masiya le siya Vereeniging isitimela. So ke isitimela masisuka sithi Joburg, sisuka e-Residencia station siya Joburg, masisuka nje platform kune bridge lapha, ya i-bridge, isitimela siyandlula ngaphezulu, kundlula imoto. So kule bridge le isitimela masindlula kubhalwe kakhulu, I don't know ukuthi kubhalwe ngepent or kanjani, kubhalwe Azania. That is a name of a demon, kodwa abantu abayazi. It's a name ye-satanist ephethe ama-devil worship, yibo abakhosa ama-accident. Kubhalwe Azania, hhayi ngepente kahle kahle smooth, kubhalwe kabi kodwa big letters, big letters, Azania. Nina enihlala e-Residencia, hambani niye station sesitimela, then nibheke ibridge ibhalwe Azania. Maniceda nisuke kule bridge leyo, niye endleleni ephuma Palm Springs Mall to Ironside. Palm Springs Mall to Ironside kunendlela ephuma Palm Springs Mall i-straight, yandlula Orange Farm, yona indlela straight, Orange Farm, Lakeside, iya Ironside, iya Ironside. Before ifika Ironside Rivonia Park, kune bridge enye futhi kubhaliwe Azania. It's the name of a satanist abambe ama-devil worship ayenza ama-accident lapho evala. So kune-bridge Residencia station, kune-bridge ephuma Palm Springs Mall to Ironside, iy'moto zindlula phansi, isitimela sindlula phezulu. That is bridge number 2, ibhalwe Azania. Mawusuka eSebokeng Hospital, usuka eSebokeng Hospital, it's a Sebokeng Hospital, iteksi yakheba yakheba, kune-hospital enye futhi bathi Inkanyezi, Sebokeng Hospital and Inkanyezi Hospital. Then iteksi yakheba, then ithi left iya Vereeniging, ithi right iya Vanderbijl. Mayithi left Vereeniging, iyahamba phambili, kune-bridge ibhaliwe futhi Azania. Ababhalanga ngomshini, it's like umuntu ufikile nje nge-spray, waspray Azania. It's a name of a devil, it's a name of a satanist ephethe ama-devilship, ngoba satanist une rankings. Une-rank, uphethe ama-devilship i-satanist, kusho ukuthi yena sekane-service ala. So kunama-devilship abathuma, it's like a princess nabo abo-queen nabo-princess, yena uphethe ama-accident la. So ke bridge number 1, Palm Springs to Ironside, Azania. Residencia, Azania. Le eVereeniging endlula Steel Park, Steel Park iya eVereeniging, it's a bridge, imoto futhi zindlula phansi, kubhaliwe futhi Azania. It's a name of a satanist. Go and pray. And then mawufika eFrenageni edrobheni, mawugibela isitimela edrobheni, isitimela siphuma eFrenageni siya eJoburg, masiphuma kune bridge phambili ibhaliwe futhi Azania, ayibhalwanga kahle kahle ngomchini, ibhalwe ngespray esiblack, ibhalwe kakhulu. UJesu uthi hambani niyothandaza or else amadimoni azahlala akhona lapho. Is either niyathandaza or niyosula, nisule, nipente ukuthi kube clean igama lelo elibhalwe Azania, nisule. Ngikhuluma nabantu baseVaal. So ke nayi-ke indaba, kunabantwana abathole i-accident leyo, isandla sengilosi sangena, masithathe kungena sa sa protect, sasibeletha abantwana, labantwana laba basindiswe isandla se-angel. Labantwana abasindisiwe basindiswe yisandla se-angel because the Lord sent the angel ukuthi bayovimba impilo yalabantwana abafanele ukuthi bafe laba. Ukuthi abazali babo bathandazile or bayathandaza, I don't know, but the angel iye lapho yawuvimba impilo zabantwana laba abaphilayo, laba abasindile. So ke ngitshela abazali babantwana ukuthi uJesu uthi hambani niyothandaza lama-bridge lawo, ngoba ama-devilship a-in charge kule ndlela eziningi lapha eVaal. Ma ama-satanist nama-devilship, they are in charge, and then bane-meeting yabo lapha eSharpeville. Sharpeville kunedamu, bathi yidlomo, ngaphansi ngaphakathi kule damu leyo kuna kune kunemizi inedam. UJesu uzikhipha zonke lezi zinto ngaphansi eDlomo Dam, Dlomo Dam eSharpeville. Bayahlangana ama-devilship, banama ama-devilship banama-office, banama-office, banezindlu eSharpeville. Sharpeville bahlangana lapho, igazi labantu liphuzwa lapho, nabantu abaningi abashonile siloku sibafuna, singazi ukuthi bakuphi. Dlomo Dam, Sharpeville, kunezinto eziningi ngaphansi ngaphakathi lapho. So ke bazalwane abathandazayo, hambani. My name is Enigma, Enigma of Jesus. Remember, the Lord used my mouth to talk to you. Hayi ukuthi mina I'm an angel. The Lord Jesus usebenzisa umlomo wami ukukhuluma nani. So hambani niyothandazela that bridge, ama-bridge engikhulume ngawo, anywhere la kune kubhalwe Azania, hambani niyothandaza, ngoba that is the name of a satanist ephethe ama-devilship ayenza ama-accident lapho. Hambani niyokhuza lo moya loyo lapho. Amen. Amen. Manje ke ngiyayivala ke, the last one yile ethi ke uJesu ungibonise futhi labantu laba engikhulume ngabo last year ngecase yakaSenzo Meyiwa, labantu laba kade bangasendlini. uJesu ungibonise ukuthi labantu laba bonke, if baxolisa kuye, baphenduka, labantu laba batshela uJesu ukuthi, "Lord, besilapho kwenzeke lokhu nalokhu." uJesu uthi he knows anything, njengoba ababophile spiritual, njengoba bengisho ngithi sebaboshiwe bona, that means baya esihogweni mabasuka la if bazoshona bangaconfessanga. So ke uJesu makangibonisa, uyangibonisa ukuthi labantu laba bonke baboshiwe, kodwa umusa ukhona for bona, but uJesu athi there is no grace. Usi